Sebacha basingeni masixabene kodwa masithandana bangenashi. Sebacha basingeni masixabene kodwa masithandana bangenashi. Bazondiza ngemishanela bathakathi wokuyo basufika mina noteli wami sizihlalele phongo. Bazondiza ngemishanela bathakathi wokuyo basufika mina noteli wami sizihlalele phongo. Yes.
Siyabonga ke bomdluli. Sibonga ukuba khona kwenu. Ngiyandvula angithi bengisilo la izolo ngathi mina ngumsebenzi. Ngathi ngulida mkhodo kanye ngabantu kubadala. Mina ngizala mkhumbuza nabo bathi mafungizwa. Ngitsela kanti ndamkhonto mangeke ongahlala kuyahlala nasenteleni esasa. Angiphuzi kwengane ngiphuza kwefulwana ngiphuza kwengane ngibuya nodaka. Umzwa mandondo. Sangisho umkhulu ozala bobaba. Umandondo ke. Ugogo wethu ugojo umdanye ukuzithe ingame ezifuze khabona udenge imali. Usha! Thina siphikela. Siqedelene kuphelele konke namhlanje. Singayibomanga abantu abasho ukuthi washoda la. Senzile ngendlela. Iphutha lenziwa umuntu futhi kulungiswa umuntu. Ngiyabonga bomdluleni ngangena nikhululeke ekhaya.
Solana,
Ngena ngothando la phakathi kwamasango sizophetha umsebenzi omuhle umsebenzi wabantwana abagananayo yebo kunjani umsebenzi womshado bengicela nje abadala abala ekhaya abaphelele bonke abazombeswa ngokuthula nje ngesihle futhi ngiyabona umalume seka organize i-team yakhe hayi yami i-team vele inesha ikhona ne yeah induku zami Ngizocela umkhulu la ekhaya umkhudlwana umazala sisi attention mafowethu umkhudlwana yes angeka kancane ngizelele sokuphile manje la nathi khala apha bazi ukuthi khala
Oh,
sibuye Swazini. Sifuna ukuthi umkhulu ebhode gate 12 angakashayi. Yebo kusha. Baye bayasifonela lekhaya bathi sikhohlwe ugologo kababa. Nenduku kababa. I'm busy.
Cela ukuthi kuthule ne. Abakamdlula abadala sebazokhuluma. Asifuni ukuthi ukukhuluma bese omunye yakhuluma ne. Amen. Sizolifaya. Or samba na chuma samba la. Mamelani ke sizonikezela umkhulu wakamdluli ozosibongela umsebenzi. Sibari hayi uza ngibongela ngoba bazi konke ukuthi khambe njani. Siyabonga nomakoti wethu la namhlanje usesigcawini ulethwa kwamdluli. Sicela ukuthi kube kuhleke ukusuka la size siyophetha ekhaya kwamdluli. Sibambisane kuko konke. Siyabonga malungu. Safika ingoma. Ukela lamadoda ahlabela kangaka la. Mina ngiyozoba nginguzwane ngedwa. Yeah, alimlinde babuzwana. Then nase ngifike kaMguli. Bayathinta baseba kaMguli. Yeah. Ngiyokubisa nani nangifika le. Yebo njalo. Yabona abantu abandastendi ukuthi mina nawe siyophelela kufeni. Take my heart, take my soul, I'll die for you, die for you. Yabona abantu abandastendi ukuthi mina nawe we were meant for each other, yeah. Wetalibambi isandla sami, hamba nami siyoqala impilo phesheya. Ngicela ungawabi isithando sami, oh sithando sami. Inhliziyo yami ikhethe wena, ikhethe wena. Angithi all my life, all my hours, ngifisa
lento ingamnawo mangiyibona khululeka sokhuphuka sehle ngeke ukhule wedwa and ukhule kusesa ya uNkulunkulu mkhululeke ukuthi ukhuleke uze ukhuleke size sikhaphele
Sawubona baba. Yebo. Njani? Siyavuka mgonyana njani? Siyaphila baba. Yebo, ubaba esikhuluma naye ubaba ubani? Ubaba uMahlangu kodwa ngimele bakamdlulu. Yebo baba. Ubaba uhlobana kanjani nabantu bala ekhaya? Abakamdluli ngizalwa namdluli. Yeah. Yeah, manje bantwana bakamzala wami. Yeah. Yeah. Awu siyabonga baba. Manje siyabona la ekhaya kubhizi kuyaphithizela. Kuyaculwa kuyagidwa kwenziwa zonke lezo zinto kwenzeka namhlanje la ekhaya. So landa umakoti la ekhaya. Yeah. Sizoshada umakoti lakazwane. Yeah. Simusa kamdlulu. Oh la ekhaya la sikhona khona namhlanje kusho ukuthi kukazwana. Oh okay manje ubaba uzizwa njani ngolokhuza ngomcimbi omkhulu kangaka wenzeka la ekhaya namhlanje? Hawu ngizizwa nginabile ngijabulile ukuthi kube kuhle kangaka. Yeah. Engingacabanga ukuthi ngaze kube kuhle kanje phakathi neviki. Yeah. Kube kuhle yonke into ihambe kahle. Yeah. Siyabonga baba. Manje sizwa njengoba uthi kulandwa ulokhoza nilande umakoti kusho ukuthi umcimbi awukapheli namhlanje. Hawu umcimbi awukapheli namhlanje. Umcimbi soqedelela khona le ekhaya. Yeah. Kwamdluli. So. Oh okay. Hayi siyabonga baba kakhulu. Sikujabulele kakhulu nathi sibone kwenzeka like ukuhle sikubone kwenzeka la ekhaya. Siyithimba le Egotism IT. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu awubusise lo mcimbi osoqaliwe la ekhaya kuze kuyofika egcineni. Ngathi kungaba njalo ngokwenyaka. Nathi sifisa lo ukuthi singadonsisani kube kuhle njengoba kukuhle manje. Amen baba siyathemba ukuthi njengoba sikhuluma thina esesengapha nabalelo thulini lomhlaba nabo balokhoza bafisa ukuthi kuhambe njengoba sifisa nathi thina siphila enyameni. Kunjalo mkhanyana nabo bayabona ukuthi khona okwenzekalayo. Yeah. Uyamusa wakazwana bayabona ukuthi khona okwenzekalayo. Yebo baba. Hayi siyabonga kakhulu ngathi inkosi ngawubusisa lo mcimbi kuze kuyoba segcineni siyabonga. Yebo sanibona. Yebo njani? Siyavuka njani? Siyaphila mntu omdala. Yebo ubaba esikhuluma naye ubaba ubani? Ubaba uHlatshwayo. Yebo baba uHlatshwayo siyalokhuza siyabonga ukuzinika isikhathi sakho sokuzokhuluma nathi. Siyithimba le company Egotism IT. Ubaba ulokhuza uhlobana kanjani nabala ekhaya la sikhona khona namhlanje? Ngihlobana ukuthi umkhwenyana lo olanda umakoti. Yeah. Umshana wami uzala udadewethu. Yeah. Oh right sesibonile okuningi lana okwenzekile la ekhaya kugidwa kusukela ekseni kwaba kuhle kwaze kwazofika isikhathi samanje ntambama. Ubaba uzizwa kanjani ngomcimbi omkhulu kangaka osowenzekile la ekhaya? Hayi ngijabule kakhulu. Yeah. Ngoba umakoti wokuqala ephumeni la kaHlatshwayo oyongena lo longena. Awu siyajabula kakhulu baba ukuzwa lokho sinethemba lokuthi siyabona futhi siyabona ukuthi kuyinhlanhla enkulu emndenini okwenzeke namhlanje la ekhaya. Yebo baba hayi siyalokhuza siyafisa ukuthi ke umcimbi lona njengoba uqalile uhambe uze uyofika egcineni ngabe bikho okuphazamisayo. Yebo baba siyabonga kakhulu isikhathi sakho oziphesona umuntu omdala. Siyabonga kakhulu inkosi sicela ukuthi ibusise. Amen. Sanibona mama njani? Siyaphila njani sisi ngiyaphila. Umama sikhuluma naye umama bani?
Mina ngumama Mkhwanazi, ngihlala eStraight. Okay, siyabonga sajabula ukwazi mama Mkhwanazi. Umama Mkhwanazi angasichazela ukuthi uhlobana kanjani nabala ekhaya? Bala ekhaya kusho ukuthi ubhuti wami ushade usisi wala ekhaya. Ubhuti oDumisane ushade uDesi. Okay, siyabonga. Manje siyabona la ekhaya kumnandi phela kuyagiwa, kuyaculwa, kuyalilizelwa. Kuyisiphithiphithi nje esihle kujatshuliwe. Ngasichazela ukuthi sihlangane ngani namhlanje la ekhaya mama. La ekhaya sihlangane ngoDumisane noDesi ukuyibona abashadayo. So thina bakamdluli sizombesa kahle kahle. Akuhle lokho siyabonga kuhle ukuthi kuke kube nomsindo omuhle ekhaya. Manje njengoba sibona kujatshulwe manje ngathi sekela ngasemaphethelweni sekuyadliwa. Umcimbi sophelele njengoba kunamhlanje. Hayi umcimbi akakapheleli. Sasa nje kwakuyisabatha yaphunyulwa bese Sunday sokuyiwa khaba umkhwenyana kwaMdluli. Mama sajabula siyabonga isikhathi sekuthi umcimbi uqhubeke ngathi kwaba yisisi. Sanibonani baba nomama. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Nathi siyaphila. Yebo, besicela nje uqala ngobaba ukuthi ubaba ubani isibongo. Mina ngumdluli isibongo. Yeah. Bizo. Yeah. Yeah. Manje baba njengoba silokhuza sinibona nomama umama onaye umambali umama wakazwane yeah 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 Mamzwane njengoba sila ekhaya kwaZwane namhlanje sizokwenzani la ekhaya namhlanje yeah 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 umshado uyaqala namhlanje uyakuzophuma kusasa yeah uhambe uye eSprite yeah umshado uphelela eSprite la uyakhona umshado kukwabani yebo mama uganele kwaMdluli manje njengoba sesibonile lana abantu la ekhaya kugcwele kugidwa kwenzwa konke lokho kwenziwe sakhuluma nabanye obaba nabanye omama babonga ubuhle ababone la ekhaya nina nithini ngalokho nizizwa kanjani ngalabo bonke labantu abagcwele la ekhaya bazonisupport namhlanje nithini kubo hayi ngiyabonga kakhulu umphakathi basasupportile nabamakhelwane yeah nalabangisithile bonke umshado usaqala umsebenzi usaqala yeah uphele ngibonga kakhulu ngathi uNkulunkulu kaShem yeah angabakhumbula kuba bonke abakufisayo empilweni yeah labakwentekisi bakwethe kulabanye yeah hayi siyabonga kakhulu yini mhlambe enikufisayo ke ngalomcimbi njengoba niveza ukuthi umcimbi usaqhubeka kala ukuthi umcimbi lona ube impumelelo uNkulunkulu wasephakameni asicoshele izulu yebo asicoshele nomoya kube nokuthula yeah ukubambisana emndenini yeah ungabi khohlabo umuntu khona makunjena akulula ukwela le-bridge yeah nile kodwa kucela uNkulunkulu wasephakameni amandla okuluwela ukuthi noma kuqhamuka ihibe yeah yena bese uyaqeda yeah siyabonga kakhulu ubaba yena uthini ubaba ngoba umama yena sesizwile ukuthi hayi ujabule kakhulu futhi uyabonga nakubantu abazile la ekhaya namhlanje ukuzosupport ukuzonisupport kulomcimbi hayi ngezwakala Thomasinje yeah kuhle impela kwenzekile izinto engathi zingaphumelela yeah njengokufisa kwey'nhliziyo zethu yeah
singaphidagidi endaweni eyi-1 uthi into uyenzile kanti ayenzekanga. Ikakhulukazi uma kufika ngoba umsebenzi ngokuthi ngalesi khathi kwenziwa le iy'mpahla zokushintshana kwenzakaleyo kuba yila umsebenzi kahle kakhulu. Ngakuthokozela nje ukujabula kwabantu ukuthi abantu bagcwele. Kodwa-ke sesizocela umdala wey'nsuku ukuthi nala singenzanga kahle sibhekele asenzele kahle njengey'ngane zakhe ngoba konke esikwenzayo sikuthola ngaye, konke esikwenzayo sikuphiwa wuye. Siyacela nje ukuthi nabantu-ke sibabone abakhona la abantu basethema ukuthi noma bengasazi kangako baphumile bazoba umndeni kanye nathi. Siyabonga ukhathi sesithole kubo lokhu abakwenzile akungapheleli kithi akangontshosho kodwa asikufunde kube kuhle, sikufunde ukukwenza lababanye. Hayi, siyabonga kakhulu sithimba le-Egotism IT. Sinethemba elikhulu lokuthi-ke umcimbi njengoba siwuqalile senindlule kahle esigabeni sokuqala somcimbi, nasesigabeni esilandelayo esiwumshado nakhona kuzohamba kahle kuze kuyofika ekugcineni kwawo lo mcimbi. Sithemba kanjalo njengoba beke washo umama wengane ukuthi kuyaceleka nje ukuthi noma sesiya nje engathi ingahamba kahle. Indaba enkulu ingale la kusayiwa khona. Angisho-ke indaba enkulu la sengisho nje izinto ukuthi ey'ningi-ke ngoba ikakhulukazi njengomndeni-ke wami nawo lo mndeni esukuwo wakwamangezi bazofunda ukuthi uma kuthiwa into zamanazaka kwenziwa kanjani. Ngiyathemba futhi bafundile okukhulu-ke siyabamema nabo ukuthi hhayi abasilandele sesiya le eCatholic Springs la sekuyophelela khona sekuyovala khona bonke nje kusekuncane lokhu abakubonile okukhulu ukuseza sithi nje gabi okukhulu ukuseza abasazokubona othanda ukufunda akasala khipha nalesenti lokugcina kuyazobona-ke angagcini nje ngokubona imishado yengubo emhlophe namhlanje akakabuye nje azobona imishado yebheshini. Hayi, siyabonga kakhulu bantu abadala, sithi okuhle kodwa. Amen. Let's